or I see you. Ake ningitshela uma ubhala ku Twitter uthi I see you. Icala lelo. Niyayibona lento engiyishoyo. Ingane ibona umhlobo. Mhlawumbe uma ubunga kagela. Kuthi nampa abantu bebulawa bo. We see you ninibulala abantu or whatever. Angazi. Namhlanje silapha nje for lokho. Osekuqede iminyaka engaki 4. Umuntu oyintombazane ubhala ku Twitter uthi we see you. Uchajiwe namhlanje. Ilalele kakhulu lapha ngifuna ukuzwa ukuthi ukazi undodakazi wenzani. Ngithi mina bazongitshela ukuthi kunento efihlekile yokuthi wabulala umuntu noma wathumela umuntu ukuthi abulala umuntu. Ayikho leyo nto. Kuthiwa nje wathi we see you. Ngitheke ngizoke nginibuze nje sihlele kanje. Ukuthi sithini uma kunje ezweni lethu eliphethwe abantu bakithi. Asebephethe manje, asebephethe nabelungu. Sizokwenza njani ngoba kusho ukuthi lamanye amazwe noma ubani la ozothi ngelinye ilanga abhale ku Twitter athi we see you. So wisibosho. Inkululeko enjani le? Why sivumela uhulumeni adlale ngathi lokwangempela? Sikuvumelelani lokho na? Yabuza manje. Yini sizoyenza ukuthi sesiyazi manje ukuthi uhulumeni wethu uzinikeza amandla okwenza umathanda kuyena. Maye ngakuthandi uyakubopha noma unecala noma unalo. Mina ka ngikhuluma nje ngoba ngikhuluma ngaboshwa nginacala ngoba uhulumeni bengangithandi. Sebebopha ingane yami manje ngoba nayo bengathandi nobaba wayo, bengathandi nenhlangano yakhe. Sizothula yini thina na sibukele lokho na? Ngale kwenzeka izinto ezesabekayo, abantu batholakala begcwele imali komantalanzi, into ekophisayo ababoshwe. Manene thina sizele ukuzolungisa lelizwe. Sizele ukuzolungisa lelizwe. Ngiyafisa uyabona lezi zinto engizishoyo azimnandi. Ngahlala ejele mina ngeke nginitshene okunye okuyimfihlo. Kwakufanele ukuthi ngingabuye ejele. Kwakufanele ngingabuye, hayi ukuthi ngiyaqagela. Yazi mina bengicela into elula nje ngoba okunye lokho esingakusho akuyokubalekile ukuthi njengoba kwenziwe lokho sikhonela ubala la ngaboshela ubala mina ngale kwamanga amaningi aqanjwa ngami kuthiwa ngitshontshe izinto, ngakhe umusi, ngitshontshe imali. Akekho okwaphuma nanesipenedi. Enye yezizathu abantu bakithi abangayiboni ukuthi njengoba sakhe umkhonto wesizwe sicasulwa ilento yabantu abathi bayabusa bengabusi, bebe bedla imali, bentshontshe imali, benza konke nje. Bebe besedelela esiqambela amanga.
sizoyilungisa kanjani lento? Sakhe umbutho omusha okufanele ulungise yonke lento. Abantu bakithi abamnyama ababoni, bacabanga ukuthi bona uma belungu besabahoha ukuthi tshontshela la kulungile. Ukuthi leyo nto isisaphambili, ayisizi phambili. Siyezwana? Mina bengizocela nje ngisazoke ngikhulume nebandla lami abaholi. Ke sithi wonke umuntu omnyama ake kube khona ilanga esizoprotecta esizoprotesta ngalo sonke. Sibale lezi zinto ezenziwayo. Sibale lezi zinto. Kulo hulumeni uhlulekile. Sifuna ukuthatha manje siphathe kuphele inhlupheko nokuzondwa nokuzondana kulelizwe. Ngoba uma singakwenzi lokho balokhu be nawe ngelinye ilanga ungenze lutho bazofika bathi ngena la. Uthe I see you. Ngena la ijele. Mawuthe nje I see you. Sazoke ngifune leli gama ukuthi yini le wrong kulona. Mawuthe I see you. Ngoba sishenwa belungu lento. Nazi imfundiso ezisishenile ukuthi I see you black man. Akashongo nokuthi I see you black man. Uthe nje I see you. Nangu umntwana uvele enkantolo. Manje uma kuphinde kwenzeka komunye nakomunye siyothi sithuleleni. Safuna nicabange lento. Ngelinye ilanga ke sihambe sithi lo hulumeni uyasibopha singenzanga lutho, asisamfuni. Uma kuboshwa abaholi bakhona ababoshwa, asisabafuni. Siyezwana? Ilokho nje bengifuna ukusho ukuthi asingavumeli ukudlala abanye abantu. Nathi izwe lethu leli sihlala kulo. Siyezwana? So yena zonke izinto size ezinkantolo kuzothiwa wathi I see you siyakubopha. Amaphoyisa kanjani ona la? Asukela umuntu nje. Uyabona lapho manake uzofola uRamaphosa manisho. Uyabona akufanele sibe zithithibala nje. Asiyenzelanga lonto umkhondo. Kofanele ukuthi lezi zinto sizisho sizikhulume ngoba zinjengoba sinjalo. Asikwazi ukuboshwa abantu ababonisa ubugebengu. Siyezwana? Mina into engixaka ukuthi sithuleleni. Abantu bathi wena uthe I see you. Nathi impela bese sizokhu sizongala. Intatheli zithuleleni. Zingasho ukuthi hayibo, ayinjena. Kombe ngala. Nithuleleni. Ake ningjeneke inkokheli ngoba nizingqekwe. Icala lele bezekulo la namhlanje. Ani report land. Ani report lezi. Niyakhetha man report. Wenzeni indodakazi kaJacob kedehlekisa mhlanganyelwa Zuma. Wenzeni? Kocelani mina. Aniboni leyo nto nayindatheli. Aniboni.
Pendulani nganithola nishibhile namhlanje. Anithola nishibhile ningabizi imali. Likhona yini icala lika Duduzile na wenzeni nizweni nina lapha enkantolo? Nizobhalana. Ngibatholile uNkuzimalanga. Bathole beshibhile. Angithi basiza abamala iduze. Ngibuze one by one. Kulungile. All I'm saying, asibe fair sonke, neinkokhela zibe fair, neintathela zibe fair. Nakho konke nje. Khuzani umhlolo obulala izwe. Angithi nenzelwe lokho. Angithi na reporter. Khona ungarepoteki. Awu bathula. Bathinta into zabo kakhulu babona babhizi. Because nikhonela ukukhuluma izinto ezingamaqiniso. Khulumana amaqiniso bakwethu. Uyabona nje lento engithi ngelilanga usafuna ukuthi simashe. Ngaba simashi kuba nekhuluma. Ngoba ngabe sithi hayi bayazi, basitshela. Sekufanele sisukumele phansi. Izozosilalela ukuthi sithini manje senze njalo. Siyavumelana. Bekuyilokho nje okwamba kwethu. Bengibonga nje nami ukuthi siyabonga ukuthi nibe khona. Sakhona sonke. Thank you very much. Akukho ke ngizokusho sekuphelele. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami weba. Awulethu umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Umshini wami. Umshini wami. Umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Hayi wena uyangibambezela. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Hayi wena musungibambezela. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba.